Umlisa osolwa ngokubulala uEvelyn kuthiwa wambhokota ngommesa amanxeba amaningi umzimba wonke endlini engemuva kubo umphakathi wase eEersterus sawuthukuthelisa lesigameko wabe usubhikisha ukuzwelana nomndeni kaDikok unxusa ukuthi umbulali anganikezwe ibhayili aphinda agixabezwe ngesigwebo esinzima. Justice. No. Take over. Inhlangano ebizwa #NotInMyName ithi ukumenqabela ibhayili umsolwa obhekene necala elihlobene nodlame lwezobulili kuyisiqalo sokuqinisekisa ukuthi umndeni kamufi uyazithola ezobulungiswa. We cannot afford to have victims suffer the pain of having these perpetrators outside receiving bail all the time. Moreover, if the accused is feeling that they do deserve the bail, then it should not be under circumstances such as these. Every single gender-based violence case in the country, which is clear-cut almost like this one, needs to be made sure that bail is not granted. Similarly, with other cases that are happening around the country. Umsolo uzobuyela enkantolo mhla zingamashumi 24 kuyo le phezulu.